Weak nini, I'm deemed weak, futhi ayimfuni umuntu owumlandeli lento le ukuthi ayikhulume. Lento idinga lento lento idinga umuntu onesibindi, hayi umuntu wazana nje. Lento idinga umuntu onesibindi, hayi umuntu wazana le. Angiphinde, imali yesoso ayihambi ngalendlela enihambe ngayo nina. Imali yesoso ayimenyezwa kuphela, kodwa imali yesoso iyahanjiswa emndenini. Angazi noma niyangizwa yini. Kuqale ngalomngcwabo kuphela kaSicebi noGutha ukuthi imali yesoso ibe isimemezelo kodwa ingafiki emndenini. Qale ngabo 100%, futhi angiboni ukuthi kube khona ukuthi mhlambe bebe khona bona. Angazi ngithi iqale ngani ngqa lento yokuthi imali yesoso ihambe nje ngqo iye endaweni ezinye ingayanga emndenini. Uy, iqale ngani, yabona, iqale ngani ngqo, and njengoba isinje ifanele iqale nani. Angazi noma nizoyithini noma nizoyenzani, kodwa leya era leya fanele nithathe isibindi nixolise ngalento eniyenzile. And uyabona, mina bengingathi mina ubaba uNala kavela ayibuyise leya mali iyojika emndenini. Angazi kodwa niyanibona kanjani, kodwa mina ngokwami bengingathi kuyena, yazini bamnala, vele uyibuyise leya mali, okungcono ikithi kuyojika emndenini, umndeni uzobe wona usuyeza uzokunika, ngoba akukho ukubusiswa kuleyanto leyana, futhi leyanto leyana isazoba inkinga. Akukho ukukhululwa kuleya nto leya, akukho ngempela. Futhi uyabona, manizoya ngama-fame ningakhuzani, it's gonna be wrong again, yabo. It's gonna be wrong again. UNala mina maze bangcwaba mahhala abantu, wangcwaba mahhala uSiqiniseko, wangcwaba mahhala abanye abaculi, wangcwaba mahhala amanye ama-artist, abanye nje, abanye abantu nje wabangcwaba mahhala laba abadumile. So umbuzo wami uthi, kungani labe bafake kwingcindezi yokungasabangcwabi mahhala? Kanti sikuphi isidingo sokuthi thina kuthiwa asijoyine amathole funerals, uma ngukuthi amathole anomngcwabo ka-300 000? Angeke bafowethu, ngeke. Ongwazi wathiwa mayishodile iza edwa. Manje umbuzo wami uthi, kanti babiza kanje? Ngeke we, angithi laba babenayo imishwalensi yabo, kungani laba besebenzisa ithuba lokuskora igoli? Ngoba phela lento isikhombisa engathi bewulindiwe lo mngcwabo, kwase kutholakala imali ngawo, ngoba angeke bafowethu. Let's just talk this thing. Mina, I'm not sitting well with it. Angazi noma mhlambe noma mhlambe ngiyabheda noma ngenzeni, but I don't feel comfortable with this and I'm not happy with it, and that's why I'm gonna talk about it, because angifuni mina ukuthi izinto zenziwe isinomi kanjani. Let me just tell you, ibe wrong imali yesource ukuthi ingayi emndenini. Ukuthi ubani onginyanyayo nongicasukelayo njengamanje, but I don't care. What I want to tell you ukuthi ibe wrong imali yesoso ukuthi ingayi emndenini. Imali yesoso ayigcini ngokumenyezelwa, kodwa iyathathwa isiwe emndenini, ihlukaniswe, lo mndeni nawo uthathe yawo, lo mndeni nawo uthathe yawo, sekuyoba imindeni ethi eyi, sizomncoba ngale. Ngiyabonga. Le mali eshayiwe u-230,000 bekufanele ku-divide phakathi, uyabona, kube u-115,000 uye ngapha kubo Sicebi, 150,000. uye ngapha kubo Gupta, kodwa bengafanelanga leya mali vele iqonde le, ingayanga emndenini lo nje. Beku wrong, it was out of order ukuthi nina nibe senenza ubukhazikhazi obungakanani. Lobo bukhazikhazi bube imphumela yamasimba, ngoba bengafanelanga ukuthi kwenziwe, bengafaya akwenziwa nje kanje nakumuphi namuphi umuzi. Akwe kaDlamini bambozwe ife elimnyama, leyanda yenziwa leya. Uyabona, kubo Gupta bambozwe ife elimnyama leyanto, even nakwisintu ayivunyelwe leyanto le. Ungabiza ikhehle elidala uthi yenziwa yini lento, uzokutshela ikhehle ukuthi hayi, ngeke, ayenziwa lento mntanami. Ya, kodwa le nto eniyenzile ngoGupta nalento eniyenze ngoSicebi, nina nijabulela ukuthi begcwele abantu, asinandaba thina nabantu. Ngithi mina lento eniyenzile ayenziwa irregardless of abantu abebegcwele. Cha, lamasimba eniwenje ayenziwa leya nto leya. Anginandaba nokuthi bekuqhekile kuthe abantu bebaningi, yilo nalo enerole yakhe. Cha, lokho anginankinga nawo, kodwa ngithi into eniyenze ngemali yesoso bekungafanelanga niyenze. Nanti into mina engiyishoyo ukuthi into eniyenze ngemali yesoso bengafanelanga ukuthi niyenze. Sengingabasabisa-ke nabomndeni njengoba manje sengiqala ngiphefumula, noma ngeke ngiphumele obala ukuthi ngiphefumulela muphi umndeni, kodwa njengoba sengiqala ngiphefumula, kusho ukuthi phela mina mina kufikwa la ngithintwa khona, kuthiwa akusithintele le ndaba, kodwa abantu bese bethi usifihleke, kodwa njengoba usithintela le ndaba hlatshwa, bese ngibafihla labe ngibathintela indaba, kodwa ngiyithinta indaba ngoba ukuyithinta indaba is very important, yabo. Umndeni ungathula kuwena mawusaba, uthule kubantu abathile mawusaba khona. Kuyenzeka uye kuhlatshwayo lo hlatshwayo lo, nina niminyanya nonke niyikhanda uthi hlatshwayo asikho happy ukuthi leya mali ayizange ifike kuthina, ngoba noma ngathiwa nikwenzile, nikwenza nikwenza nikwenza, kodwa bekufanele ukuthi niye lapha niyonika umndeni, yabo. Bekufanele ukuthi umndeni niyonika umndeni, bekufanele ninqamule phakathi bese niyonika umndeni, ngoba lento yokuthi imindeni aniyinikanga imali yesoso iyabheda leyo nto leyo, yabo. Mina ngiyi-Blue Nation ngokuthanda umculo nokulandela umculo, kodwa angengithule mase kufanele ngenze umsebenzi wami. Umsebenzi wami ukukhuluma iqiniso. Mina impela nje ngokuthanda umculo uKhuzani uhamba phambili, kodwa ngithi angeke mina ngize ngithule uma ngabe senenza into wrong. Sometimes you be told by people that love you ukuthi le nto leyenzakela.